Ngani no baba. Inyanga yezulu yathi kweventaba nomoya. Ibhluku ibheshu. Phokweze njani yabhluka kangaka. Ibhlukeleni. Ngelinye ilanga sathatha umnikelo lapha insizwa khona la. La ngemva kwami. Sinomfundisi umlungwane. Sasathi uThendani yasithuka lensizwa yashiya ngalazi. Zahleka insizwe zazila zabuka ukuthi sihlambile kuThendani kwalomuntu. Ngisho pheshe ngikhuluma ngofakazi la ngimfundisi umlungwane. Kunje ngoba lento enzanga ulinde ukuhola ngemhola lutho. Ngoba uphula umthetho ungena noma uphume uphula umthetho. Nakini uphuma uphulile umthetho abatshela ngabakini ukuthi uzentabeni. Ulapho ngiyawusho ngokini. Yiyo ndaba unefishi nje. Kwanjwa lesi zipasiport egcekeni inaki lezinto. Shokimi nomfundisi umlungwane. Inaki lezinto ezathatha imali yami la kungibhulukile. Bafona nawo metha wadi ongakhala. Ibhluka sini alingeni la. Mawungene la wisephula umthetho talali. Obala wisephula umthetho. Phula umthetho kaShem, Joshua bephinga wena wabhluka. Noma kanani lonto masubhabhasiwe awungena nebhluka. Wathi fokibisila yafika kimi lesizwe sikhali inyembezi. Fundisi kade ngikufuna. Awese ngibuyisa ingqondo yami ngikwazelana. Fundisi yimi lo engangithuka entabeni. Hawu, uwe lo? Uthipho manje. Usaqhubeka kusithuka ngikulandela umbhobho. Khuluma ngokona emva kwami uyangizwa. Wasekhaya, manje ngifike ekhaya, bafika bakithi. Bathi ngisukeleni la ekhaya, ngaye waphoqa apha eventabeni engcwele ezulwini na. Ngangena nebhluku ethempeleni. Nangihlawulisa ngangithuka. Bathela bakithi ngihambe ngiyobuza imali yebheshu imalini, ngihambe ngiyokhokha imali yebheshu. Unene udayisa amanye amabheshu ayo 600 rand amabheshu unene ngaleso sikhathi. Yathi nami 600 mfundisi kuthiwa ngibuye ngilethe kinini abafundisi ahambe yofuna umlungwane. Yambhudula yagcina imtholile kuye naye. Wafuna umlungwane wathi kuthiwa uthini enza awuzwe mfundisi angizwa ngithini. Yathi xa izohlawula ngoba isethukile ayilethe 600 rand uye enkosini siyiphelezele. Kushaba kubo. Ikefika phambi kwenyazi bathunyaza uyazi bakuthandile abakini. Uphula umthetho. Wagoleza ukuhlawula wathuka befundisi. Yathi baba. Yasithi yazi nami ngiyahlawulisa manje. Akhona amakolo endlini. Uyazi nami ngiyahlawulisa manje. Uyabona ke manje? Lo 600 mncane faka omunye. Ukuze wazi ukuthi mangishaya umthetho, umkhulu ashaya umthetho, nami ngishaya umthetho usuke uyihona. Wema Nazareth. Yahlawula lesizwe kibo 1200. Lwathi uyazi Nkosi ibuso. Yasukuma lesizwe umlenze hambe phambana. Ngoba into edalisa ukubese bathi abakubo. Ngawusiphothile phezulu kwentaba. Nathi sawuqeda umsebenzi wena ngeke uphinde usebenze. Yayisibona asha amanzi amadanyeni. Khuluma wena Nkosi yami. Khuluma wena anenhliziyo. Afundile verse 3 emthandazweni wesabatha. Khuluma wena Nkosi yami. Khuluma wena ngenhliziyo.
inkostini zibambe mfana intambo iqini impela ukucula nebhinqa uqobula impela nanzalo indoda ebhinqa ibhesha uma ibhinqa isigaba manje inkostini ngiyazi ngempela khuluma wena Nkosi yami khuluma wena nenhliziyo yami mana asike toko yi sekonzweni unyaka bonkulunkulu nobana vula umthandazo wesabatha no-120 isibuka akayibuke yena thandazo lwesabatha verse 3 selivulile nonke no angithi akekho ongasiphethe zedayisi office masingasho njani isihlabelelo sakho sithini mesabeni uJehova zizukulwane mesabeni uJehova unyazezulu zizukulwana ngezizukulwana kwabhala ibhombela inkunzi ehlaba ezinye emantshobeni waza nigcine imithetho yakho uthi lapha phezu kwalentaba ipende umlomo hayi angakile usumjaha nigcine imithetho yakhe yokuthi phezu kwalentaba ikhiwe imbali phezu kwalentaba uthosa ngotelu phezu kwalentaba idliwe imbiliso phezu kwalentaba kuphuza utshwala phezu kwalentaba ubheke ugwayi phezu kwalentaba wasibheka isitemfu phezu kwalentaba ulale edodweni nomkakho alale edodweni lakho oza nilobele yona le mnyaka sikhuluma ngalapho ilotho uJehova unyazezulu phonenzani nakhuluma amadodana amakhosikazi babashawula evele iquba abashumayeli bahlasele njengasebuhleni ebuhleni napho umthetho nahlasela abashumayeli azange niyitentethelela lokho abashumayeli bekhishwe unyazi andikaze niyisole nenzani nahlasela kangaka ebandleni madoda kithi avele apho amabhekule woza usafunda usuyekile ngenceku yakhe uMoses ukuze ukudumisa kwenu nakho-ke la ngithatha khona ibambe lapho ukuze ukudumisa kwakho phezu kwalentaba kwemukeleke woza usuyekile kwamukeleke uThixo wemkhosi ukuze ukudumisa kwakho yini edalwe entabeni ubuye ungaphethe lutho uye ejulayo ubuye ungaphethe lutho uhambe entabeni uyidomu ufeyilile esikoleni uphinde futhi ube entabeni uphinde futhi ufeyile